Hello guys, sanibonani. Igama lami uMiss Gumede wase Skill Bright Empowerment. Namhlanje sizokwenza i-apron. Okay, so i-apron yethu inama parts awu-2. Inama parts, ipart yaphezulu okuyi-top yakho, then ke kube ama parts lawa ngaphansi. Apron yethu sizokwenza i-apron eyi-flare and ewu-double layer, okay, or eyama layers awu-2, which means ukuthi khona isingaphezulu bese kuba khona i-layer engaphansi. Right, sizoqala-ke ukudweba ini, sizodweba isketi sale apron, then udinga ini-ke, udinga indwangu yakho, okay? Nayi indwangu yami ngiyigoqile la. Uyabo? Indwangu yami le ngayigoqa kanje. Isayidi elingavulekanga la oku-unfold, le part sibiza ngani ngo-unfold. Mina ngizoqala kuleli copho-ke ngishone ezansi, okay? Then u-waist wami, because ngisebenzisa ama-measurements omntwana, u-waist wami uwu-20. Ngizowudivida ngo-4. U-20 divided by 4 ubani? U-5. Then sizokwehla ngo-5. So whatever oyitholayo eyi-waist yakho uzobe usuyidivida ngo-4. Mase usuyidividile ngo-4, then wehle ngayo. Mina u-5 inches engiwutholile, because i-waist yomuntu ibi ubani? Ibi u-20 i-waist yomntwana. Right? Okay. Siqhubeke. Uhamba nje kanje uzenzele ama-dots la. Okay. Uhambe right round. Ulandele lo 5 wakho uzophuma ngapha. Nangapha futhi uphinde uqale kuleli copho uqhubeke ngawo u5 wakho. Okay. Kanje. Alright. Mase sekuphuma into kanjena, then ke uyaconnecta ama-dots akho. Okay. Okulandelayo-ke sizodinga ubani? Sizodinga ubude. Because njengamanje senza i-layer le ezoba ngaphansi. Okay? Ezoba ngaphansi, of which means izoba yinde kunale sizoyifaka ngaphezulu. So ngizokwenza i-waist, i-length yami izoba ubani? U-13. Kulo 13-ke ngifake nani? No-allowance wokuthunga noma ne-seam allowance. Or i-hem allowance. 13 wami. Ngizolokhu ngenze nje. Ngize ngiyophuma ngawo. Okay, awuqali lapha phezulu, uqala la, ushone ezansi. Okay? Okay, ama-dots akho wenze sure ukuthi asondelene ukuze mase usu-highlight or usuwa-joiner abe exactly njengala wenze khona phezulu. Okay, kuzoba u-guideline mase ususika. Right, we are going to connect, sizoconnecta ama-dots ethu sizowahlanganisa kanje. Okay, bese siyayisika-ke. Uzosiya ngaphandle kolayini. Oshokhi-ke bakhona esitolo sey'ndwangu. Okay, isitolo sey'ndwangu khona u-Taylor's Chalk, laba bancane abawucwephe. Then kube khona nasesitolo la kudayisa khona i-stationery nakhona uzobathola, but laba abasesikoleni. So ungabasebenzisa laba abasesikoleni noma labo uzobathola e-fabric shop. Ababizi nakhona kangako. I think ukuthi abawuqedi u-10 rand la e-fabric shop. But muzothenga ikhathoni lalaba abesikole nakhona bazokulasta. Okay, nayi-ke into yethu. Then sizovula. Uyabo? U-half circle wethu lo. Nayi into yethu. Then the time sesizothunga, angithi sizomisa kanje. Uyayibona ukuthi iqhamukaphi i-shape le yokuflare le yokuthi into yakho ibe another thing. Isuke iqhamuka la usuqondisa. Okay? Lento usuke uyisike ikanje. U-half circle wethu,
then mase simbuyisa it's something ekanje. Okay, then ke sizosika ini top layer wethu njengamanje. Okay, top layer wakho ungaba indwangu eyiprint, ngithi uyabona indwangu yakho eyiprint enhle nje, khetha indwangu enhle please. Okay, sizosebenzisa lona-ke ukuthi sikhathe top layer wethu, right? Top layer wethu sizomenza exactly as low, just ukuthi i-length yakhe izothi ukuba fishane, right? Because angithi uyabona ukuthi mude lo. Okay, mele ke i-length yethu yalo ozobe phezulu ibe mhlambe ihambe la ibe u-half, but remember to add the allowance yokuthunga or hem allowance or seam allowance, right? So remember add the allowance yokuthunga, so kumele kube nama layers awu-2, le izoba phezulu, le kube ilayer engaphansi, asisikenike. Alright, so ilayer yethu ezobe iphezulu ke sizoyenza ngale ndwangu. Nayi indwangu yami, I'm going to fold indwangu yami. Remember ukuthi senze njani ekuqaleni, sisebenzise icopho. Okay, so right, sizosebenzisa leli copho. Okay, kuvulekile ngale, kuvulekile la, akuvulekanga la, sithe ubani lona u-unfold. Right, into yethu ke sizoyiqala la i-waist yethu, of which means ukuthi njengasekuqaleni siyiqale la ikhoneni sashona ezansi, namanje ke sizoqala la ikhoneni sishone kuphi ezansi. But ke indlela elula ungathatha uphisi wakho lo osusikile, right? Because le ndwangu igoqiwe nale esikade siyisika ibisiyisike igoqiwe. Then ke ozongenzela khona ukuthi la ukuvaleke khona nala ukuvaleke khona endwangini oku-unfold khona uzoqondanisa la ukuvuleke khona kule ndwangu le nala ukuvuleke khona kule skirt sakho okule ndwangu esade siyisikile kuzoqondana. Okay, asenzeni ke nje. Alright, then ke into ozoyenza uzotrace nje kanje or uzodweba la. Okay, kanje uzenzele nje izinto zibe lula. Mususa ngithi uyabona ukuthi nayi ke i-waist yethu esinayo. Then ke sesizoshona ezansi. Sizoshona ezansi ngobani? Ngo-7 inches. 7 inches sizosuka la sishona ezansi ngobani? 7 inches, including indawo yani yokuthunga. Okay, so add nje u-allowance wokuthunga wokugoqa lapha ezansi, unga-add 1.5, unga-adda u2 inches depending ukuthi ugoqa kangakanani noma kanjani. Okay, nakhuya naziya 7 wakho uziyophuma. Okay, then ke sizojoina ama-dots ethu or sizohlanganisa la akade sidweba khona. Okay, sihlanganisa kanje. Then next thing senze njani? Siyasika konje, sithe senze njani? Sisika ngale kolayini noma ngapha, sisika ngapha kolayini, right? So sizosika la njengamanje, siphinde sizosika kuphi? Lapha phansi. Okay, right, sisikile. Okay, then ke sesizosika ini, sesizosika i-waist yethu lapha phezulu. Okay, la kwi-waist sizosikela nakhona ngaphandle kolayini. Okay, angithi uyabona ukuthi nakhona kuphuma ini, kuphuma u-half circle wethu. Okay, okay, now ama-pieces ethu u-black wethu lo ozoba ngaphansi, nakho o-half circle wethu, then ozoba ngaphezulu nangu. Okay, then you see, hey guys, niyabo,
nenze please. Don't forget to like, share and subscribe please ukuze uzokhona ukuthi uphinde uthole futhi okunye mengukuthi ngi-upload ama-video noma ngifaka ama-video uzokwazi nawe ukuthi uwathole. So make sure ukuthi uyasubscribe ngiyacela. Then-ke yeah, this is it. Okay, sesizosika-ke isingaphezulu njengamanje. Okay, alright, sizosika ububanzi bamabhande ethu okubopha eqolo, right? So ububanzi bawo or i-length, sorry, ubukhulu bayo kuzoba u-3 inches, then ubude buzoba u-15 inches for lo size engiwenzayo la womntwana. Okay, then-ke sesingaqala sizokhuphuka ngobani? Sizokhupha ngo-3 going up. Okay, wakho 3, sigcine la esimakhe khona. Alright, then-ke sizomjoyina loyo, sizomjoyina ngo-straight line. Okay, okay, sesizosika-ke. Ekusikeni kwethu, the reason why ngiyibhanqile indwangu it's because ngifuna ukuthi kuphume amabhande awu-2 ngesikhathi esisodwa. Okay, then-ke sizosika njengamanje. Right, nanka-ke amabhande ethu. Right, then-ke sizoligoqa ibhande kanje, ul-ayine, bese-ke remember sikhiphe ubani? U-3. Kulo 3 khona u-0.5 ozophuma la ekugoqeni, u-0.5 esizokhipha la. Okay, bese kuba u-2 inches. Okay, mesigoqa lo 2 inches kuba u-1 inch, so kuzosala into engaka. From into engaka esisikile kuzobuya kube into engaka. Okay, alright-ke asike senze u-checklist wethu wezinto esesiyisikile noma esesizenzile. Okay, mesibuka la kwi-drawing yethu, amabhande lawa amabili sizothi nje tick tick siwenzile, bese siza la ey'ketini zethu zombili or ama-layers lawa that form isiketi esiyi-1, sithi tick sithi tick. Okay, and then-ke into esizoyenza njengamanje ibhande leli lasemqaleni, lona esizolisika-ke njengamanje. Okay, sizosika ibhande lasemqaleni elilodwa. Okay, lizoba ubani? Lizoba u-18. Okay, for this particular size sizosebenzisa u-18. Alright guys, now ama-strips ethu-ke. Okay, lama-strips siwenze njani? Lama-strips yakhumbula ukuthi abe-3, angithi 3 inches. Sagoqa u-0.5, sagoqa u-0.5, sa-ayina. Mesi-ayina kuba kanje kuma-edges. Then-ke sa-find u-center, saphinde sagoqa futhi kanje, then sa-ayina. Ilokhu engikwenze ngalesi strip lesi sasentanyeni, bese kuthi lezi ey'mbili zasemasayidini. Okay, ilezi ey'mbili zasemasayidini bese kuba yilesi esisodwa sakuphi? Entanyeni. Amabhande ethu sizowahamba ngani? Ngomshini la, siwavale la. Before ufake lapha phakathi, make sure ukuthi uhamba ngomshini la, naleli uphinde futhi ulithunge la, naleli uphinde ulithunge ngala okuvuleke khona. Okay, make sure of that as well. Alright guys, amabhande ethu-ke lawa engiwasike la ilawa esizowafaka around, okay, around isifuba sethu. Okay, mase sihlobisa. Okay, sigoqe kanje. Ekugoqeni kwethu kanje uzongena emshinini, uyagoqa kancane, uyangena, uyagoqa, uyangena, kanjalo nje. Okay, ekwenzeni ama-pleat akho. Right, all right round. So-ke indwangu yami engisike kuyona le kade ngisika ngayo isiketi lesi simnyama se-apron yethu akubange kusanele. Okay, so ngithathe lawo ma-offcuts ngasika la engibonayo khona ukuthi iyaphuma ulokhuzana u-3 wami. Okay,
La ngibone khona ukuthi u3 wami uyaphuma, okay? All right. Sorry, not 2.3, 2.5. Make sure it's 2.5. Because the reason why go 2.5, it's because masisegoqekile kanje kuzokhipha ubani u1, okay? Which is 1, 1, which makes u2 meku kanje, okay? 1, then ke kube lo 0.5 wokuthunga masise attacha epinifeni or kwi-top yethu, sorry, kwi-apron, i-top ye-apron yethu la phezulu, okay? Lo 0.5, then kuzosala lo 1 lo ungaphazamisekile. Okay, now ama-piece ami, okay? Kuzothi menganeli ngiqhubeke because i-border lesisuke siyenza la phezulu. Let me just show you. I-border mesisuke senza i-border la phezulu, okay? Sesivalile kanje. Sasishaya ke emshinini. Mase senza lemhlobiso ekanje. Okay. Esuke sihamba la. Iyayimosha i-fabric lento ngoba iyayigoqa. So you just cut ama-pieces akho, okay? You can just cut double the size of this. Ungaqala usuka la, uze la, uphinde uze la, nala, udoublish, okay? Then ke, yeah, but just be ready ukuthi u-add lo, but you just double this, okay? Right. Amabhande ethu ke sesiwenzile, okay? Lele la emqaleni silenzile tick, bese ukuthi leli ke eliyi-free lele la around esifubeni silenzile, okay? Into efanele senze njengoba kufanele senze isifuba ke, okay? Isifuba sethu ngalo size engwenzayo wengane kuzoba u8 ukuye ezansi 8 inches bese ububanzi be chest yakhe kuzoba ubani u8 inches, okay? Don't forget lapho kwi-comment section, just tell me ukuthi umbuka kuphi. Okay, ngabe useGoli, ngabe use-KZN, right? Just type in nje la ukhona. If it's Johannesburg, then you write Joburg. If it's KZN or kuphi, just tell me ukuthi umbukela from where. Ngingathanda kakhulu ukwazi ukuthi i-video yami ihamba igcinephi. Thank you guys. Alright ke sisiqhubeka la. Ukuya ezansi kuzoba ubani? Kuzoba u8 inches, okay? But because sizokwenzani sisazoxhuma i-top yethu sixhume nesiketi sizo-add u0.5 for ini i-allowance yokuthunga, okay? U0.5 for allowance yokuthunga, okay? Nalo 8 wethu, okay? Let's double check, right? Nalo 8 wethu esimenze la sizothi ukuphuma kancane ngo-0.5 for ini i-allowance yokuthunga or indawo yokuthunga, okay? If you are enjoying this video, just type it in the comment section uthi mina ngiyayi-enjoya i-video noma uthi ngiyabonga, iyangisiza kakhulu, okay? Alright, sesizosika-ke njengamanje. Okay, now I get my pieces ami awu2. All right, sesisikile ke. Now my pieces A2, okay? Okay, ama pieces A2 ke. Nasi isketi sethu, okay? Sesizowahlanganisa ngomshini. All right, nasi isketi sethu. Sizosimisa kanje, shaye ku straight line. Then ke okay. Ngithi uyabona ukuthi khona into ehlanganayo nayi top, nayi isingaphansi. Okay. Okay, njengamanje ke sizothunga, right? Sisikile ama parts ethu njengamanje siyathunga. The first thing esizoyenza sizothatha nawo upiece waphezulu uzomshaya nje uzomvala la, okay? Uvale nala kanjalo, okay? But ngicela ukuthi uqale la. You can even go ngeayina, uyagoqa kabili,
Okay, uqale nge-ayini ukuze ama-curves angakwehluli emshinini. So uzoqala nge-ayini, uhamba u-ayina, then into yakho uma usuyi-ayinile bese kuba lula ukuthi uhambe ngomshini, okay? Then this material as well ingaphakathi layo, right? Siyagoqa, siya-ayina, sifake emshinini. Siphinde sigoqe nala si-ayine, sifake kuphi? Emshinini. Mase senze njalo, sizobuya-ke sizophinde sizohlanganisa u-step 2 wethu. Right. Ngizothatha lo, okay? Lo sengimshayile ngimqedile, uyabona? Nasi isikwele sethu. Then-ke sizosuka la, uzophinela ngaphakathi, okay? Lo akabuki le kwamanje ubuka ngaphakathi. Ingaphandle leli lokhuzana lendwangu yami, okay? This is the good side of indwangu. Then lo uzomfaka ngaphakathi, not kanje ngaphandle. Ngaphakathi uzomqala la, uhambe all the way kanje. Right? Uzomphina noma umfake emshinini just ukuthi ebe secured, it's up to you. Qala umfake emshinini kanje ebambelele. Mase ebambelele loyo kanjalo ebese uthatha upiece lomunye. Remember laba babili, laba sebenze baba babili angithi. Ingaphandle leli nengaphandle liyabukana kanje. Okay? Sivalela lo ngaphakathi, then uyashaya. That is why ngithi ngicela uqale ngopin or uqale ushaye ngomshini qala. Then ke uzophinde futhi uhambise usukela la usuvalela yonke lento ngaphakathi, then uma siqeda lapho siyayikhipha lento isizophumela ngaphandle. Okay, singaze sikhohlwe nje nalo ungena ngaphakathi, sivalela konke ngaphakathi, right? Lo sizomvalela ibhande leli, sizolifaka kanje, right? La wenze sure ukuthi lento icishe ilingane noma inokulingana noma ibalance nje, uyenza ibalance, iyenza isense, okay? Uma uyibuka nawe uyibona ukuthi ibalansile kanje. Then simvalele kanye nalo, lo uzohamba phezu kwakhe kanje, yonke into ibuka ngaphakathi, bese siyavala sishaya ngomshini yonke into, okay? Alright ke, njengamanje ke sesithungile kanje. Right, kodwa ngizobathutha-ke overlock noma wenze zigzag stitch, okay? Then after that sibuyisela ngaphakathi, okay? Then we have something ekanje, okay? You see, we have something ekanje. Siyokhutha kokotini, okay? We have something like this. Now top here too. Then after this, fanele sixhume ini itop nelokhuzana neskirt sethu, right? Okay. Please listen carefully la. Ingaphakathi leli, okay? Ingaphandle lizobuka ingaphakathi kanje, right? Ingaphakathi leli lizobuka ingaphandle, okay? Take note of that. Then ke lo sizomfaka ngaphakathi kanje, right? Sizomfaka kanje. Let's say mhlawumbe for example le ingaphandle lakho, okay? La kuzoba ngaphandle khona. Mhlawumbe usufuna uku-add ini i-bow noma ini something nice, yabo? Then ke na ingaphandle lami, right? Ukuthi ingaphandle lami ngizoliqamelisa kanje ingaphandle, okay? Ingaphandle leli nengaphandle leli liyabukana, okay? Leli ingaphakathi, right? Leli ingaphakathi, ingaphandle. Ingaphandle libuka ingaphandle le-top. Please don't confuse that, right? Then ke sizobeka kanje, uphine, make sure ukuthi la
kuyangena konke kanje, then ushaya qondanise bese ushaya nge-stitch esi-straight, right? Asenzeni kanjalo bese siyabuyisela. Alright, sesishayile-ke la, okay? Then mese buyisela kanje ngaphandle. Mele siyi-ayine into yethu siphinde siyigijime ngo-top stitch la ukuze izokwazi ukuthi iqonde ithule ithi du, okay? Fanele sifake amabhandi, okay? Sizofaka amabhandi la. Ibhande lakho uzolifaka nje lo ebheke phansi, ufaka la, right? Then ke uzolandela lo mugqa lo. Alright? Umugqa sohamba ngawo yilo. Lo kade siphetha kuwo lo ongaphezulu, okay? Uzohamba kuloyo mugqa loyo. Before wenze njani top stitch la fanele sihambe la, but uhamba kancane just ukuthi le layer ephezulu nale ngaphansi izohlala ithule ithi du, okay? Nangapha as well you do the same thing, ufaka la ngaphakathi, then uzo top stitch la, ulandele lo line lo, okay? Then musuka lapho sekumkanje, then ke uzohamba ngichabona ukuthi kuphafi kanjani. The times hamba la uzobona kuzocaca, then ke siya ayina, then ke I'll show you the final product. Now ke umsebenzi omuhle esesiuqedile. Then ke please do subscribe, like and share, and also comment laphana kwi comment section uthi hi bese ke ngiyakusendela ama measurement ahlukahlukene abantu abadala nama measurement ahlukahlukene o size abayingane. Thank you guys.